Vai fihlile juice. Yabo, bakhombisa ukuthi Sprite nathi siyahlohlozela iyona juice lena. Utshwala nje asayisebenzi indaba yayo. Akusaphuzwa. Sasani corona tesu. Kumaga tesu. Hiete gwe. Nene mama. Kenenye nanga mtanami. Corona zopela mtanami. Ayibuba ngatwesu. Okay, siyabonga kakhulu ukusibukela kubantu abasibukele kuphinda kuphi la abakhona. Samba naye ke uSiphuzo sabantwana kade siku production meeting yayo imovie azoyidlala. Siphuzo awusitshele ngale movie kancane uzoyidlala, sibonile uvela na kwisolezwe, awukhulume ngayo. Hayi sizokwenza konke lokho bakhuleka abantu sizama ngoba sifuna ukuthi noma ubani ajabule. Nami ngiyabonga ukuthi sithole lethuba ukuthi sizokwenza lento ekhona kwamanje njengoba ngamsana noSakile noThabo lo ngishayela isigidi. Ngiyabonga. So bathena uzodlala imovie, uqala nini ukushoot? NgoLwesithathu. Uyaqala ukushoot yini igama le movie? Imali Emnyama. Ya ilona igama le movie Imali Emnyama, and then kuphinde kube inkampani oshutha ngaphansi kwayo 02 Hero. 02 Hero kuyona ikhampani edume kakhulu nesetshenziswa abantu kakhulu. So sikubonile ke na kwisolezwe, kuthini ukuphawula kwakho ngesolezwe? Ngijabula kakhulu mengibonakala ngisaphuma emaphepheni. Abanye abathandi, abantu abangaziyo bangithanda, abangibonayo ngengaqala khona ukuqala kwami ukusimama le usuku lwe-album izotholakala kuma digital platforms, and then we cannot confirm indaba ye-itolo because we haven't finalized i-deal, but then we 100% sure ngosuku manje. Iluphi usuku lokuphuma kwe-album? Usuku lokuphuma kwe-album mhla ka-10. Kuyiphi inyanga? October. Uwona ke lo nyaka ukho omunye. Okay. Indlu yakho kuhamba kanjani? Indlu yami right, sengilindele iroof. Ngijabula kakhulu kubantu abahlangana ngiyinkinga ngihlale kokopeni. Namanje ngohlale ngijabula nje. Ngeke ngize ngikhona. Ingane zabantu ziziyela ngey'mali zazo. Iloko nje. Igarage, likhona igarage? Alikho igarage, kuthiwa lisazofakwa nokupiya. Ubatshela ingakanani? Inama room of 4 ne-bathroom no-veranda. Uzizwa njani nendle emnandi kanje yani? Ngijabula ngiyajula. Sengalala kuyona. Ngenza ukuyikhunga ngoba ngiyaphila. Yeah.